sizama ukukhumbula ukuthi konje njengoba silapha sisukaphi. Hayi sisiqala ngicela Nkosi yami ngaphandle kwa yonke lento eyenziwayo. Ngicela ukudlulisa okukhulu ukubonga kini ngihlale ngikusho. Nami ngiyambonga futhi uNkulunkulu ukuthi kwathi noma umuntu abazali bengasekho akaze kungifikele mina ukuthi angibaleke mhlambe nginishiye mhlambe ngibheke intombi ngoba ngiyazi ukuthi uvalo lweni lwalukhulu kakhulu. Ngiyakhumbula nje ngisebenze eClaywood ngangihola u20 ngosuku. So ngangingakwazi ukubuya ekhaya. Kodwa ngiyakhumbula ukuthi ngangijwayele ukufika la ekhaya ngishiya imali ya wonke umuntu. Yebo kunja namanje. Ngishiya imali ya wonke umuntu o20 o50 o50. So uhlala ukhuza ukuthi angingabanikeza abantu imali. Angikhuza impela phela ngangibona ukuthi hayi abanye abalungile ngize ngithi igama lakho kusho ukuthi uphakela umthakazi ngoba uphakela bonke abantu. Ngaqala ukubamba amatoho ngineminyaka yo13 emva kokushona kukaBaba. Ngangithi mangabe kuvaliwe esikoleni ngoDisemba ngihambe mina ngematohweni ngangisuke ngenzela ukuthi ngikwazi ukuthengela zonke izingane zakwethu uniform. Kwakungiphoqa ukuthi ngisebenze ukuze izingane zakwethu zizoba neuniform. Abantu abazi nje ukuthi wawulwa kangakanani nami. Abazi abantu ukuthi wawulwa nami nje wawuyibona nje uyinsizwa nje. Namanje phela yebo angenazo kodwa kwawina mina ngoba uzange uhamba uqoma yonke indawo. Yabo awunazi izingane ezingama-colorful nezaseMalawi. Phela futhi kodwa ngingathini nje mangathiwa unengane yaseMalawi Jehova. Hawu kodwa shembe. Ngaba ngikwazi ukulwa kumanje. Mangikhula mina osisi bami ngangibathanda kakhulu. Ngangibathanda ngendlela eyisimanga ngangingacabanga ukuthi bayoke babe nabantu kuthiwa mhlawumbe usenomuntu asethandana naye. Kwakuyinto engangiphethe kahle kakhulu. Impilo yasemakhaya ayikunikeza imali but ikunikeza uhlaka lwempilo ukuthi impilo imi kanje. Suyothi ke wena mawusukhulileke usuhamba uyilungisela kodwa impilo yasemakhaya nje impilo yekhaya impilo yegceke ikunika uhlaka lwempilo ukuthi mawumfana uqala la mawusula wenza ukuthi mawulawenza ukuthi zonke lezi inkinga egcwele lapha ezweni zingancipha mangathi abantu babukela kule mpilo yasemakhaya abayithatha kancane. Hayi into bhuti engikhathaza kakhulu ungena wakhe ecounseling. Ayangikhathaza lo emphefumulweni wami ngoba siyabona phela amakhansela uthi ayabulawa. Ehlezi amayihlungu kodwa yophela nento 5 years. Yabona nje ngoba kuba khona into eyenzakalayo bese ngiphatheka kungathi ngangilala ngisho ngingahlile kwakhuma lo ngicabanga ukuthi Nkosi yami Nkosana. Khumula khana uSqueeze sengifonela ethi uboshiwe. Phuma ubona imoto ngaphuma bhuti ebusuku ngamapha emgwaqeni ngayibuka imoto engogibele kuze uhamba nazo. Esibophela into engekho boshela into engekho bengafuni isisebenze. Bengafuni ukuthi usebenze. Ipolitiki into nje enobudlapha vele. So ke ngeke ngaba ikhansela emphakathini wakithi imbili imisebenzi kwakufanele ngizoyenza. Kwakufanele ngizofaka ugesi bese ngifaka amanzi. Emva kweminyaka emithathu ngingenile kwase kulungile and then ngase ngiyavalelisa ke ebukhanseleni. Thina phela senza into ehlukile thina senza into amakhansela ahlulekayo ukuyenza ukuthi ubize umhlangano uzotshela umphakathi ukuthi ngihambile ngaye emhlanganweni. So ke sayenza amakhansela onke amakhansela aseKZN abona ngazuthi awakwazi ukusebenza kodwa uNkulunkulu wenza amandla isimanga. Sathi masifike ejele abantu basithanda ngendlela ongakazi uyibona. Ngiyawuqonda umsebenzi engwenza ukuthi umsebenzi oyingozi ngoba phela ufaka izikhulu ufaka amaphoyisa ufaka abantu bakahulumeni egcineni kosuku khona ukufanele awenze lo msebenzi noma unjalo. Okunye ubhuti la ilokho kwabantu bokufika. Hayi kangikhathaza kakhulu. Kuyangikhathaza bhuti wami kakhulu lokho ngoba yabona nje ngibamba umoya nalezi itete ngakuzwa phela eRadio'n usukhuluma ukuthi itete inqunywe nguwe. Hayi uyawehlisa umoya mangifisa ngathi abe seyidlulile nje lezi itete. Manje obizwe ngeke lidlule ke lona. Ayidlule phela itete sibona ukuthi kwenzakalani kuyangikhathaza azingikuthula. Izwe lizolunga abaholi bazolalela ngoba into esiyenzayo hayi ukuthi sithi ngezitete khona into ezokwenzeka. Izitete kwakuwumnqamla juqu nje ukuthi kufanele kushaye leso sikhathi abantu sebehambile mabengakahambi ke kubonakala ukuthi uqalwa kanjani olunye uhlelo futhi lokuthi iqhutshekele phambili kulungiswa ngoba inhloso ukulungisa. Uvalo lwakhe ke ngiyamqonda ngoba phela ngiyingane kaMama wakhe ngumbhuti wakhe omdala yimina engimkhulisile yimina bengibanakekela yena kuye kusena le yanto yokuthi ngisewubhuti wakhe akakanakile ukuthi sengumuntu ofanele asebenza avuleleke aphume nasekhaya.
No, ngiyabonga Khathini ngane mama, ngiyabonga. I'm sure nomama lapha khona noma kubuhlungu kunjalo kithi kodwa uyajabula ngoba izinto zenu ziyenzeka. Ngicabanga ukuthi mhlambe ngesikhathi lapha khona ngiyobe sengifundisa abantu ngokwanele ukuthi bathande izwe, ngiyobe sengikwazi nami ukuthi ngihlale phansi, kodwa uma ngingakaneliseke enhlizweni yami ukuthi sekufike lapha engifisa khona, cha, ngiyolokhu uqhubekile nje. Hey, awuthi inkezo ngiphuza. Umnandi lo mntwana lo.